futhi kube le ndaba engifuna siyibungaze sonke. Bafowethu inkolo ayiphume emakhaya ngoba kuzogcina kufa imsame ubabamkhulu kugcine kwenziwa okungesikhona. Bafowethu ngisasho namanje ukuthi isintu asishintshi, umthetho wasekhaya ujiki. Uma ngabe kubulewe inkomo ekhaya, ngiqale nje ngiphendule le ndaba le noma ngikhulume le ndaba le esengizwa esalokho iqhubeka yotshwala. Ziningi into edinga utshwala ekhaya. Uma kuwukuthi kudilizwa indlela ngenhla ehlala abantu abadala kuyokhandwa izolungiswa ikhandwe, mhlawumbe usafuna ukuba muva isikhashanyana ubacuphise kwenye indlu, ugaya utshwala usho ubike khona ukuthi ngalobu utshwala lobu ngizonxusa bomkhulu ngizocela lendlu ukuthi kumanje sizoyidiliza ngoba sinenhloso ukuthi sifuna ukuyilungisa kabusha ngotshwala. Bese ke futhi mangabe sewukwenzile lokho sewuyasho ke futhi uthi cha nakho lapho enizocupha khona okwamanje kusalungiswa noma kusakhandwa okwamanje ngoba mhlawumbe kuba usuku noma kuba izinsuku ezimbili ilungiswa leyo ndlu leyo, bese uyabathatha mhlawumbe bacuphisa leyo ndlu leyo ngabo futhi utshwala ngesinye isicathulo okwamanje ningabe nicupha la kule ndlu nakhona engasetshenziswa ukuze phela nizothi uma nikhona ukwenza ukulungisa leyo ndlu leyo enidilizile bese niyababuyisela kahle ngesihle kuleyo ndlu. Ngidluleke lapho ngize la uma kubulawa inkomo ekhaya, kufike kubulawa inkomo ngalenkathi iwa ngoba vele isuke ikhona imbuzo kwendlalela eswekade ireport noma ibikile ukuthi umsebenzi uzoqala nini, owani, okabani. Inkomo ke lapho ibe isihlinzwa. Mangabe ihlinzwa inkomo kunenyama edikizayo eceleni lapha enkomeni eke kwenziwe isiqiniseko sokuthi iyasikwa leyo nyama bese ishoniswe emsamo bese iyoshiswa nempepho kubikelwa abantu abadala enyameni yabo ngaleyo nkathi ishunqa lapha nempepho sebeyidle kuqala bona abantu abadala leyo nyama. Sekuzothi uma ngabe isihlukanisiwe inyama ngokwehlukahlukana kwabo ehlukanisa bese kusikwa lento okuthiwa izoso, bese iyosiwa inyama bese kuthathwa lezo zoso imbengwana ingakadliwa umuntu okhona leli khaya ishoniswe emsamo imbengwana iyobekwa futhi inyama yakho beyidlela abanikazi bayo bese kuyimake kudliwa ke manje izoso ngalolu usuku lolu okade kuwa ngala inkomo. Isizathu ukuthi ngithi ayiphumi inkolo emakhaya ngiyathola ukuthi sekukhona futhi abanye abafowethu abakhola enkolweni esihloniphayo abathi mangabe kubulawa inkomo beyithatha igcwele beyibeke emsamo bethi ayizukudliwa namhlanje isazodliwa abanikazi bayo iyoziqala ukudliwa ngakusasa. Niyalibulala izwe likaMthaniya. Noma ngabe kuthiwe yiphi inkolo ayinalo ilungelo lokuthi ingene igamanxe ekhaya ngisasho ngoba ngizokholwa mina mhlawumbe ngizoba iJericho mina, mhlawumbe ngizoba umpostoli mina, mhlawumbe ngizoba iNazaretha mina, kanti abafowethu nabanye obhuti abadala abakholiwe vele. Angikwazi ke mina mase kunomcimbi ekhaya sekumele mina ngishintshe indlela yempilo ibiphilwa la ekhaya ngesimo senkolo ethile. Angikwazi lokho ukuthi inkomo mina isihlala iphelele emsamo ibekwe kuthiwa iyodliwa ngakusasa. And kubhlungu kakhulu abantu abenza amaphutha ile nkolo esihloniphayo bese kuthiwa hayi kwasho ubaba noma ngazi ukuthi umthetho washo ubaba esingasize suzwe noma singakwazi okwakhona okuningi. Bafowethu musani ukubulala imizi yobabamkhulu ngaphansi kwenkolo. Imizi niyayihlakaza niqedile ngenkolo. Bulela imizi yobabamkhulu inkolo ngisasho namanje. Ingakho ngiyentshela umuntu ukuthi mina kungamane kuyekwe ukukholwa kanti uma kwakuze ngeside lokuthi kumele kube ukuthi ekhaya siyahlakazeka. Kungamane kuyekwe kwakukholwa lokho akuyekwa ngani kanti pho. Uma kubulewe inkomo ekhaya iyala utshwala ekhaya abukazi kuthiwa bungagaya busoze bungagaya. Iyonke into ekhaya isikhathi esiningi idinga utshwala kuqala kwenziwe bona utshwala kufuthi ngezela utshwala ukuthi kuna something ezokwenziwa kulowa muzi
kudliwa umncindo ekhaya makade kuvubela kulokhu uzutshwala kudliwa umncindo lo mncindo ngoba udliwa nje hayi ngoba uqhamuka izwini uphuma etshwaleni kube mnandi ekhaya kube kuhle kube nje akuhlala kuthiwa wathala nehlalo yabona ngikhumbula sahlala nogogo kudliwa umncindo kube kuhle kube nje kudliwa njalo umncindo kulungiswa umcimbi ozoba khona ekhaya bese kuba nokhamba lwasemsamo ongabe uyikholwa ngaba ulona ikholwa lolo khamba uyaliphuza as a family. Musani ukubulala inkolo, musani ukubulala amakhaya, musani ukwenza inkolo ehlonishwa ibe nesigcwagcwa nina abantu abasanda kukholwa. Musani ukubulala amakhaya. Uma ngabe ekhaya kubulewe inkomo ngalelo suku inkomo yenziwe idliwe izoso akukaze kuthiwa inkomo izolala iphelele thiwa izoli abantu abaningi sebenza imikhuba emakhaya and abafowabo noma umndeni ulokhu uhlakazeke one by one by one by one. Musana ukubulala isizwe bafowethu. Ekhaya mangabe kusha amathuna ukha utshwana. Ekhaya mangabe kudilizwe indlu ukha utshwana. Ekhaya mangabe kunomcimbi ozoba khona kwenziwe utshwana. Asikazi dingo sethu singabe bikho akakaze kuthiwa inkomo ayingusiwa ngosuku abantu kukhona amayinze eminingi ehlonipha umNazaretha namhlanje iyagcina isabatha ayikholwa kodwa izothi isigcina isabatha bese kufika umuntu wasemndenini futhi osekholwa athi ayingabulawa inkomo ayithi ngale inkomo ayingabi isosiwa. Musani ukuhlakaza imizi sibulewe ihlakaziyo ngaphansi kwenkolo kanza kwethu ngiyala okwasenkonzweni akube okwasenkonzweni okwasekhaya kube okwasekhaya kanti ithini lentshumayelo uma ngabe ithi unkosikazi umegana indoda ikholwa inkosikazi indoda ingakholwa inkosikazi yoshiya konke iphekele indoda yayo imithi iqeda bese iyahlambuluka ilibangise enkonzweni. Namhlanje uma ngabe kumele makwenziwa izinto ezibalekile makuzobulawa inkomo uthiwa isezokosiwe izoso zayo kufuneke ihlale emsamo bese yosuka ngakusasa uqhamuka lo mkhuba manazaretha amahla anilibulala izwe anibulala inkolo niyayibulala inkolo manazaretha total anisafuni ukugawutshwala izoso esadliwa ngosuku liyafaka izwe kaMthaniya. Abantu abaningi bazokubeqhubeka against inkolo ibi 100% kuwabantu abakhonza khona abanamaphutha. Kanza kwethu musana ukubulala le nkomo ngale nkathi nje ihlinzwa kukhona lenyama edikizayo esikuyiswe emsamo abanikazi ba automatically basebeyidla inyama sebeza kunukusa ekhaya. Kanti yini ingane ofana mehambise emadolobheni thiwa imisibuye ekhaya ayothenga ithumbu noma inyama ebovu kusuwe ekhaya kunuke uma ngabe sekuzokwa kushuthi yogcina sekuthiwa kusuwe ngakusasa. Ayi bafethu inkolo ayihlehle emakhaya noma bathi yiphi inkolo ayihlehle ayihlehle bafethu inkolo emakhaya ayihlehle imizi wamkhulu still iyaqhubeka iyafa hlakazeke imizi iyafa imizi akuzwana ngenkolo futhi inkolo ezosdivide phela emhlabeni kungamane kungcono kuyekwe kwakholwa kusale indaba yamakhaya iphila isintu kiwe phambili kugcina amasiko kuhlatshwe kubikwe izingane kwenziwe konke okufanele kumele kwenzeke. Ngiyabonga ngethuba.